Cabangani manje kuzoyenzakalani? Just think of it. Wema we wamthengela lebhiya wena mayitali mani ubaba walahleka Okay. Intro fun. Oh, ngizele okay. Batshela ubani. Oh, mina Nhlanhla wakhumalo isibongo. Ngitabalekhezelena umphongo isigodi. Udume ungenza isipani. Ngidume ngazi lezi iginga. Yeah, izwe lezi. Sponsor Isasho. Yeah. Okay. Anyway. Freestyle. Ufuna ukuvula igate yena. Yo. Nossa. Dala mfana. Assiste. Amazi lekufuna ukuyizwa albumini ukuthi noma wena uzowa again naso ayeye angazi wena uexpected imntana sekhaya ziyakhala ngiphethi awuthi amla uzobatshela ukuthi ubani. Hayi dala watshelile mfethu ukuthi yanizwa after anything makula lokho Ashalele. Ayiswa. izo lezi ngesifuna la mathunda Yilo lusho.
Get to know each other. Abafethu nazinja zami sezifikile. What you say? What you say? Chapizi. It's the core and the Nalenja leya. Siyabangena man. Hello Spreader. Hello Bread. Ubona kakhala nje. Nango phaka Tuesday. No paga pago ko. Kisterele. Pagania. Kabanga ntana makuvela mina kuvela mahathi. Unje. Upika nto kipa wani. Yakho. Now we are about to do it on the no table studio, no tafel. Itafula lenza abantu babe comfy. Emoyeni. Bafethu sisonke bye.